bangani bami. Obani ungabi nendaba nabantu masilungisa izinto zethu zothanda abantu bazokwenzelana. Hey umdala manje nendaba kanjani ukulungisa izinto phambi kwamakhamera umdala ungaka. Ngimdala kunawe. Hey wena. Lalela yazini. Mina mangingathi wena uwahle lomfana mina. Ngifuna ukukutshela into ongayazi. Angikhulumi nawe athi ukhuluma nomuntu wami. Ngimdala mina. Usho bani ngoba mangingathiwa vula uziphu lapha into ezovela phi yesabeka. Yesabeka. Sawukungihlangabhala lokho kusho. Yesabeka kodwa uthi ingane ikhona ingane nalento engiyibonayo yesabekayo kangaka ingane ingane nami vele hayi suka suzwa lento ofuna ukuyizwa lalela ingane zami soyidamke wayiqeda wena zikugile nezikugile ipipi lami hawu hayi wena hayi uthi umncane kodwa into oyiphethela mangathi wavula la uyesabeka hayibo wena ngizothi tunusa wena ngukhombisa hayibo nangu siphiwe Yey wena Siphiwe ulungise lento. Ngiyilungisa ukuthini? Ukuthi wenze njani indaba yengane? Wenze njani indaba yengane? Ngizoqhubeka ngizidle. Wena umuntu uzoqhubeka ulokhu ungitshela indaba ukuthi mayithi dunusa uthi wena ukhathele. Oh kanti uyazidla ingane. Uyazidla wena vele ingane. Vele ingane uyazidla. Vele wena ingane uyazidla. Uzithole lokho ubufuna-ke. Hawu lalela-ke ngoba uzidla nje-ke udla nalencane-ke under age eno-17 ngizokulandela amaphoyisa. Wena masuboshwa nini wena ukuthi udlana nami uyindala ugogo. Ngeke ngisengiboshwe ngoba amaphoyisa ngiwatshanthe wavula uzipho. Uzoboshwa nini? Akusho lutho ukuthi wena ugogo nawe uzoboshwa nini? Ayobaleka kwasawona. Ngicela ungiyeke mfowethu ngilungise indaba zomzi wami. Wena uhlukane nami phansi. Awungiyeke mfowethu. Mfethu. Mama sengivishwa abantu ababili ngilungisa umuntu wami lo. Mina ngizobe seningekho ntambama seyisendlini la. Ngihlale phansi. Ngihlale lani phansi? Khona sizokhuluma kahle. Asikhulumi yabo nje owakho uhleli phansi. Asikhulumi nisimini. Hayi uthi uzongibophisa yena uboshwa nini ke yena? Ngiboshwa ukuthi njalo. Ukuthi umdala. Letela phansi kwaziphi? Umdala ugogo wena ugogo. Ugogo wena. Amaphoyisa ngiwatshentha wavulela. Ugogo nawe udlana nami ingane. Ngiyotha wavulela ayiboni anakhona. Ingane kabi kuna uthi yebo ngiyotha wavulela bese ngitshenthe ngangibopha makunjani. Wena uzoboshwa. Kwakhona lokho ngiwacishe kuboshwe wena. Hawu. Yeheni webantu. Wena wasebenzisa amaphuzu emali uthi unemali ukuze uzokwazi ukuthola mina. Imali ikhona vele. Imali ikhona kwayena nje usuqalile lalela muhle lo mfana akafundi kahle kahle sengimuthola mina wavela usubone yena muhle lo mfana kahle nje yena wena ugqoka kahle nje yimi lo hawu Mbukele masikubingelele sikwamukele kuphi na kuphi la ubukela khona le channel sibiza ngokuthi umjolo show. Igama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Ngithula uhlelo silungisa umjolo oluthola khona la ekhaya ku channel esibiza ngokuthi umjolo show. Khumbula ukuthi ke lo hlelo engilenzayo silibiza ngokuthi silungisa umjolo ulithola every Monday ngo9 ekseni kanjalo nangoLwesine. Sikwenza kanjani nalokho ngokuthi on Sunday ntambama sikushaye ngama highlights ukuthi yini ongayilindela ku episode ozobuyithola Monday ngo9 ekseni. Akugcinike lapho njengoba nango Thursday ngo Wednesday siyaphinda futhi ntambama sikushaye ngama highlights ukuthi yini ongayilindela ngo Thursday ekseni ngo9. So wena into ongayenza nje ukuthi upressile lo subscribe uzothola notification ezokutshela ukuthi ama highlights avela nini kanjalo ke ne-episode full episode uzoyithola nini. Akugcinike lapho nawe siyakucela ukuthi ube ingxenye yayo le channel ngokuthi ukwazi ukusubscribe ulike uphinde futhi ushare yona le channel esiyibiza ngokuthi umjolo show. Asikukhumbuzise futhi ukuthi ungakwazi ukupressa lela button elilapha ezantsi elibhalwe thank you. Uma wenza lokho uzobe donate to us ukuthi ke sikwazi nathi ukuthi siqhubeke le channel ikwazi ukuthi ihambe phambili. Asikukaleli ukuthi udonate ngento engakanani. Wena wazi amandla akho nokusupporta nje. Ungaphinda futhi ke uthole exclusive content yayo le channel ngokuthi ujoin membership yale channel ukwazi ukuthi uthole izinto kuqala abanye abantu bengakakwazi ukuthi bazithola. Akugcinike lapho asiphinde futhi sikhuze abantu abathatha umsebenzi wethu bakithi bawuposte einkundleni zokuxhumana. Kurong kakhulu lokho ukuthi abantu bakwenze. Mhlawumbe umunye uzoyibuza ukuthi why kurong ngokuthi thina asikabi nawo ama sponsors njengamanje. So sizwa uYouTube ukuthi sikwazi ukukhokhela ama production asenzela lo msebenzi nasishuthayo. So wena mengabe uthatha umsebenzi wethu uhambe uyowuposta einkundleni zokuxhumana lokho ukuthi kwenza ukuthi abantu bangabe besakwazi ukuthi beze kuthina bazoyibukela bona uqobo. So ngaleyo ndlela imali esiyitholayo asibe sisakwazi ukuthi sikwazi ukukhokhela i-production company kanti mengabe abantu bebaningi beza kuthina siyakwazi ukuthi sikhokhele wonke ama-cost ayo i-channel nawa i-production. So ningayenzi leyo nto wrong kakhulu. Siyanicela bakithi udlala Matifana lo aningibonini angilwi nani ngiyalungisa
namanje ngizozama ukulungisa ninako ukuthi into yethu siyenze ngendlela, siyenze ihambe kahle, siyenze ibe right. Niyazi ngicela ngani ungakhohlwa ukusubscribe, ulike uphinde ushare yona le channel Umjolo Show. Uyabona nje manje siku 60k subscribers okusho ukuthi sikhula nawe, bo ukhona siqala, usasekhona namanje. Asikhuleni sonke size sifike to 1 million subscribers sindawonye khona sizokwazi ngempela ukuthi silungisa imjolo yobani nabo bani njengoba wazi ukuthi ke indlu lekhaya la senza izinto eziningi ezahlukahlukene. Siyabonga kakhulu.